Nina bezulu elidumile ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphinano kaCebe khulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Ukhunjulwe umntwana Umagogo ngomculo, kukhuthazwa abantu ngokubhalisela ukuvota. Kanti sanikhokhwela kulwela amalungelo abantu. Sanemukelene nabendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Ubuhanjelwe izicukuthwane eziphume inhlakene ezahlukene zakuleli umcimbi wokukhunjulwa kwamagalelo kaMntwana Umagogo kaDinizulu ongumama wembabazane emahaqi inkosi uMangosuthu Buthelezi esanda nakuguqa nobukade ubanjelwe kempangene lapho kubonakala khona izihlabano zomculo wamakwaya zisineqephuza zishiyela nenkundla. Lo mcimbi ubuhlelo umasipala wesifunda iKing Cetshwayo ngenhloso yokubungaza iqhaza likaMntwana Umagogo abanalo ke emculweni kulelizwe. Zishiyelene inkundla izihlabani zomculo wamakwaya embizwa hall empangeni lapho ke beqhubeka khona umcimbi okubungazwa kwamagalelo kaMntwana Umagogo kaDinizulu athi waba nawo emculweni ewakuleli kanjalo nokubungazwa kwempilo kaMntwana okwaphindangene. Inkosi esembongombongweni inkosi uMzamo Buthelezi ethola inkulumo kulomcimbi uchazeke ukuhlelwa kwalolu hlobo lemicimbi njengendlela yokukhombisa ukubaleka kwamasiko esizwe. Today is not just a celebration of Princess Umagogo Choral Festival. It's an exploration into the profound impact it has on our society, both culturally and economically. Princess Umagogo, a luminary in her own right, understood the profound significance of heeding to a call to duty. Njengoba lo mcimbi ubuhlelwe umasipala wesifunda iKing Cetshwayo, inkosi uButhelezi ubese yalela iqembu leAFP ukuthi ke lingayishaya indiva indlela uThamintulo oyimeya lomasipala asebenzela ngayo leli qembu. Because in politics, regardless of how much a person does, in the main we are driven by personal interest and personal ambitions to an extent that we overlook talent deliberately at the detriment of citizens of this country. So when I'm talking about leaders of substance, and I make an example of the mayor of this district, I mean just that, Mpem. I hope the IFP will never overlook at what you have done and what you are doing and you continue to do. Not for the sake of the IFP. Imeya kamasipala wesifunda iKing Cetshwayo uThamintulo uthi ukuze kuthuthukiswe umculo wamakwaya kuzokwakhiwa ke isikhungo lapho ke kuzoqeqeshwa khona kuphinde ke kufundiswe nabantu ngalomculo. Ngonyaka ozayo nje maqala umhla waJuly sobe sesivulela amasango ukuthi ngaqalwa noma yinini ukube yakhiwe iArt Center njengoba sasikale livele sibophezela isalonjwa ngonyaka ophelile ngoba le festival yalonjwa isilo uqobo lwazo nomntwana waphinda ngene ndunankulu kaZulu. Manje senza lo sibophezelo ukuthi ukulekelela intsha le egood kwezobuciko nasemculweni sizobakhela iArt Center kanye nesikole somculo ukuze bakwazi ukuthi ngale kwekhono bathole nanoqeqesho ukuze bavelelwe nabo sibabone sebekwazi uparticipate umhlaba nje wonke. Kolokhulu kakhulu ukupreserve umculo lo nanegama lomntwana Umagogo. Umzukulu kaMntwana Umagogo umntwana uNtuthuko yezwe Buthelezi noyindodana endala kaMntwana okwaphindangene uthi ke imfundiso kaMntwana Umagogo yadlala iqhaza elibalekile ukudodisa umntwana okwaphindangene inkosi uMangosuthu Buthelezi. His father inkosi Mathole Buthelezi passed away when Umntwana was still only 14 years old at primary school. It was Princess Umagogo who ensured that her son continued his education, attending Adams College and then the University of Fort Hare. She had strong political convictions and she shaped the political mindset of her son, instilling in him a firm belief in equality, responsibility, and intrinsic human dignity as well as humility. Ezindabeni ze1KZNTV kube ngomqondisi Miyeni ngesempangeni. Abaholi bamaqembu ahlukene bebephumeka izindawo zonke ukugqugquzela abantu ukuba babhalisele ukuvota kule mpela sonto. Usuku lwanamhlanje nakusasa lwamenyezelwa ikhomishani yokhetho ezimele IEC njengempela sonto yokubhalisela ukuvota ngokhetho lukazwelonke oluzoba ngonyaka ozayo. Abaholi bamaqembu ezepolitiki bebephumeka ngobuningi babo namhlanje ukuba matasa ngokuthi bagqugquzela abantu ukuyobhalisela ukuvota.
We've also got feedback from some of our voting stations that some of the IEC officials are telling people at the incorrect voting station they need to go and register elsewhere, which is not correct. You can register anywhere. The IEC have subsequently now put out an instruction, and you can register anywhere. Clearly, when it comes to voting, you will only be able to vote at that particular voting station. I'm going to contribute as a person. Dr. Maja Commandant and he contributed to my volunteer. Volunteer Angalambi, Ake, Ubas Londo song, especially London, I'm never here. I'm a volunteer of survive. Abantu bakithi-ke labo asebephelelwe yithemba sifuna ukubanikeza isiqiniseko ukuthi ukhetho langonyaka ozayo ukhetho lokubuyisa ithemba ezweni lakithi ngokuthi owehlulekile ukusebenzela izwe akabekwe eceleni ngevoti abantu basebenzisa ivoti labo ukubeka emandleni uhulumeni ozokwazi ukuhlangabeza izidingo zabo. Ngokwembiko ye-IEC baveza ukuthi zibe khona ingqinamba kwabanye omasipala njengoba umphakathi ubukade ukhalaza ngokuthi kwezinye zezindawo awunikezanga ithuba lokuqashwa kuqashwe othisha kuphela. Sibe nomasipala kabawu-8 la sibe khona nabantu ebebekhala ngeimfuno ukuthi kunezinto akade babeyifuna kuhulumeni bengayitholi base bebona ukuthi abasebenzise lolu suku lwanamhlanje ke ukuthi babonakalise obezokalise lezi ikhalo zabo. Kumasipala waseNkosi langa libalele sibe nenkinga yabantu bebekhalaza ngokuthi siqashe othisha babasabisa nabo labo othisha kodwa ngongenelela kwamaphoyisa sigcine sikwazile ukuthi isiteshi sivule nokuthi staff ke sethu sikwazi ukusebenza. Sibe nenkinga ke nakumasipala waseCamperdown eMkhambathini la umuntu othutha impahla zethu engakwazanga ukufika estation ngenxa yomfulo obudlindwani sikwazile ke kodwa ukuthi sincenge nge4x4 sase sagcina sikwazile ukuthi sivule ngo10 o'clock. Kwabanye komasipala njengomasipala waseKokstad nomasipala waseStenga osize sakwazi ukuvula sekushaya u12 ngenxa yokuthi amaphoyisa besaxoxisana nabantu bebevimbile bengafuni ukuthi sivule ama voting stations ethu. Kudaba Hospisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Inhlangano yabahlali SANCO kwisifunda iGanethi Mlethe eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya ithi zibophezele ekuthenelweni amalungelo abantu. Isho kanje ngesikhathi ibamba isithangami nabezindaba khona eMgungundlovu. Uhlalo lesifunda uvusa intshangase uthi bazoqinisekisa ukuthi umnotho wasemalokishini nezindawo zasemakhaya ubuyela kubanikazi bawo. Bathi udaba lokuhlukumezeka kwabantu abahlala emapulazini bazokulithathela inyathelo. Inhlangano yabahlali iSANCO kwisifunda iGanethi Mlethe ithi izoqinisekisa ukuthi amalungelo abantu ayalandelwa. Laba basho kanje ngesikhathi bebambe isithangami nabezindaba bezokwethula ubuholi bayo ukulandela inkomfa yesifunda yakamumva eyibanjelwe empophomeni. Sizogqugquzela imphakathi ukuthi imphakathi ekutheni bakhokhele izinsiza zakamasipala kanye nama-rate ukuze omasipala bakwazi ukusebenza kangcono ngoba akwazi umasipala akwazi ukusebenza ifuthi asikhokhele izinsiza ama-rates and services. So nathi njengabahlali sabantu abamele ukugxeka uma bakuthiwa umasipala bayawo abayihambisa idingo emphakathini ngoba imali isuke ingekho ngoba sisayifaka imali kumasipala. Kokunye abakubalile ukuqhubeka nokulwela abahwebi basemalokishini kanye nasezindaweni zasemakhaya ukuthi babuyise umnotho wabo ezandleni njengoba sekwande abokufika kuleli. Asiqinisekise ukuthi njenganabahlali besoloke sikhona siwuphusha lo mkhankaso ukuthi ayiqhubeke into enjengana leyo ukuthi kuvela kakhulu manje ngoba idemoni liyandawo njengoba negama lisho ukuthi abokufika kusho ukuthi bafika njalo bese ibonakala inkinga ke ikhula kodwa bekusoloke ukhona umbidlango noma ukhona umkhankaso ukuthi silweswe lesi sihlava. Asisho sithi uMgungundlovu District Municipality njengo iwona onama environmental health practitioners
bahamba wonke labo masipala bethu abawu7 uqinisekisa ukuthi izitolo zethu zihlanzekile. Abavakashela izitolo phela bavakashela ngisho izikole ukubona ukuthi zihlanzekile ziphephile. Abantu bahambela ngisho inkulisa bahambela indawo eziphatha ukudla. Lenhlangano ithi abahlali basemaplazini banemvume yokuhlala ezindaweni abazalelwa kuzona ngaphandle kokuzizwa behlukumezekile. Ikhona ke imigqiqo sesiqalile ukuyenza kakhulukazi sizo endaweni ezifana njengako Kakloof eHowick kuya ko 14 Lichtenstein nako Nottingham nezinye osuke wazibalula ngapha ngako Richmond Road. Sizosondela njengabahlali kuzona lezo ndawo senze isiqiniseko sokuthi siyazivikela isithunzi somuntu omnyama ukuthi angazizwa umuntu ongamukelekile eSouth Africa yet umhlali ngokuphelele noma ngokugcwele la eNingizimu Afrika. Ukwenza nje umzekelo ikakhulukazi njengako endaweni yase Richmond seyiqaliwe nakhona ukwenza isiqiniseko sokuthi uyaqiniswa ikakhulukazi umthetho la khona abantu banikezwe isidima esifanele endaweni zabo la behlala khona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ubonga isithole Mloyi uthi induna ezingakayitholi imihlomulo yazo kumele ivakashele emahhovisi esifunda lo mnyango. Ekhuluma nezokweleza indaba usithole Mloyi uveze uthi induna kumele ziqonde ukuthi kunentela ezobanjwa kule mali abayitholayo. Zisalokhu ziqhubeke njalo nokuqhamuka izikhalo ngemali okumele itholwe izinduna nokumele ziyithole kusukela ngonyaka ka2013. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ubonga isithole Mloyi usenxuse lezo zinduna ezingakoyithola imihlomulo yazo ukuba ziye emahhovisi esifunda alomnyango ukuze zikwazi ukuthola usizo. Kona ngama-office ethu kuma-district abahambe baye khona bayobuza umuntu afika abheke ukuthi ke njengoba nami ngiyangena kule category ngabhalisa kodwa manje ngibone ngingakutholi okumvuzo wami ngingenze njani. Bazobe sebemthatha ke bamtshengisa ukuthi nansi ke into ekhona makhona inkinga bazobe sebeyisombulula. Kodwa abantu esazi ukuthi basenenkinga ilaba induna ezadlule emhlabeni zashiya imndeni ngoba lo ludaba ke uyazi South Africa ukuthi udaba le imali zomuntu ongasekho luvamise ukungamelwa ke uMaster of High Court. Nommeli ke obalekelelayo ukuze bangabi khona abakhalayo ukuthi sarobheka noma azange sithathwe silekeleleke ngendlela efanelekile. Ummeli ke wedepartment ababheke lo hlelo bayaqhubeka bazositshela mase bephelile ngoba alubi udaba olisheshayo ngoba kufanele ba-advertise ukuze kubona amakhono osele emhlabeni ke kuyenze ucabanga ukuthi wena ukhona wedwa kanti bakhona nabanye. Enye yezinduna ke yakhuluma nethimba lesindaba uSipho Mthembu kwaSomopha empangeni uthi kukaningi ezama ukuthola le mali kodwa kuzange kulunge. Nginesikhalo la sokuthi ngabekwa njengenginduna ngo2012 May 29. Kwaqhubeka nobuduna bamaqhubeka waze wagcina sengibona sekuvaleka umhlomulo wami obusukhuphukile ngo2018. Ngabhala eMaritzburg nayi lokhuzana yakho ngabafeksela ngesikhalo zami ngoba phela uma uyinduna awuvela ukhishwe noma kanjani. So ngilindile ukuthi ngoba phela wathiwe induna ezengene ngomhlaka zazangena 2013 kuya ku2016 already mina sengiyinduna lapho ngoba ngingene ngo2012 ngize ngagcina sengivalekela umholo wami ngo2018 ngingazazi izathu mangithi ngilandelela lokho kwathiwa gcina sekuthiwa ke sizothola ama back pay thina bese esiqualify kule data abawabekile. Emva kwezikhalo ngentela edla phezulu emalini yezinduna eziyitholayo uSithole Mloyi ucacisile ngalo lo daba. Bonke induna zonke ziyawuthola umhlomulo sesiqedile ngalezi ebekade zikhona zaye zashiya phakathi zashiya ebuduneni ngalesikhathi besikhuluma ngaso ukusukela ngomhla ka1 kuApril ka2013 kuya kumhla ka30 kuNovember ka2016. Lezo ke sesiqedile ngazo ngoba khona lezo eziqhubekile zaba yinduna siyikhokhelile nazo zonke. Kodwa ke udaba besibhizi ngalo kulezi insuku njengoba siwahlanganisa induna lezo ukuba sixoxe udaba lokuthi ke kuye kwathathwa ke imali ngoba phela njengoba siphile eSouth Africa umthetho uthi imali oyitholayo kufanele ukuba ikhokhe intela yayo. Okubhlungu ukuthi ke njengoba ubona ke bayisinkulu kakhulu kune percentage ebekwe umthetho
ukuthi kuzothathwa imali enga manje ke induna beyikhala kodwa ke sesixoxile ke nazo sekusele idistrict eyodwa yasogwini esizoya kuyona maduzane siyoqedela nakhona sihamba nabakasazi bacacise bachaze nanokuthi ke kuzokwenzakalani. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sithi ishelele etolo nena beselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi nje kwindaba ze1KZNTV nazo ke izona ndaba zethu ehamba phambili namuhla. Ukhunjulwe umntwana Umagogo ngomculo, kukhuthazwa abantu ngokubhalisela ukuvota. Kanti sanikho lokulwela amalungelo abantu. Olikhansela le-ANC eThekwini KwaZulu-Natal uthi inkinga yesigxivizo iyona ebidala ukuthi ke kuvalwe ihhovisi lakhe. Lokhu kulandela isikhalazo somphakathi othi ke sekuphele izinyanga ezimbili ungayitholi incwadi uma ngabe uyidinga kuleli ihhovisi lekhansela. Umphakathi waku-Ward 39 ehostela kwaMashu usufuna izincazelo ngokuvala kwehhovisi likakhansela okuthiwa sekuphele izinyanga ezimbili zingatholakali izincwadi kwabasidingayo. Omunye ongathandanga ukudalulwa ngoba ethi usabela impilo yakhe uveze ukuthi sekuze kwakathathu efika kule ndawo okuvaliwe waze wasizwa ihhovisi likakhansela ongomakhelwane waleli waka-Ward 46. Izinsolo zithi ungaholela kamabhalane ngenxa yokuvalwa kohlelo lama-PEP umasipala iTheku yikona kube nomthelela wokuthi leli hhovisi livalwe njengoba kuvela ukuthi lo mabhalane akaseze emsebenzini. Ethinta ukhansela Mkhize uthi ube nenkinga yesigxivizo sezincwadi wathembisa ukuthi ihhovisi likaSomlomo kumasipala iTheku liphezu kwazo izinhlelo zokulungisa inkinga yesigxivizo sakhe. Lithinta ihhovisi likaSomlomo alitholakala ukuphawula ngenxa yokuthi uSomlomo uThabanyawose akekho uphumile kulesi sifundazwe ngokomsebenzi. Kutebakho sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngekwaMashu eThekwini. Isalokhu uqhubeka njalo nokuba inkinga indaba yamalungu omphakathi ahlala endaweni ezingolindele ngaphansi komasipala iTheku KwaZulu-Natal. Inzima impilo kubahlali basendaweni yaseNtuzuma abahlezi kolindela kule ndawo njengoba bethi sekuphela iminyaka evile eshumini bephila ngaphansi kwezimo ezinzima. Laba bathi njengoba kulungiselelwa ukuvota banovalo lokuthi bazosala dengwane njengoba ke ezinye zalezi zindlu zisetshenziselwa njengesikhungo sokuvotisa. Iphunga elibi elidalwa ukugeleza kwendle, ugesi ongekho esimeni, izindlu ezibhobokile nokuholela ekutheni uma kunetha abaphoqeleke ukuma ngezinyawo nomzima uma ke kukhona odlulile emhlabeni ngezinye zezinto ezibhekene nemindeni ehlala kulabo lindela. Kwakuyistorm kwakudilikiza imjondolo yethu sangena lana manje inhlala yinhle lana izindlu ziyanetha makunetha siyabekela. Mengizonetha ngekho nje mina njengoba kanje la phezulu ngifika amanzi esegcwale lezitsha akuchithekela phansi angena nasendlini amakhabethe nje abolile kuminyene nokulala nje kunzima khona imizi yangena nje inhlamvu phezulu kwakudutshulana emgaqweni inhlamvu zadubula lana nempilo ke impilo ayikho njengoba amatholethe kanjena namanzi asinawo ingakho sicela ukuthi siboneleleke kulenhlalo yethu sihleli lana. Laba batshela iziko lezindaba ukuthi ngenxa yesimo sendawo ababakhe kuyo esabe sesiyingozi ukuba bangaqhubeka bakhe kuyo kulandela ukukhahlanyiswa isikhukhula ngonyaka u2011 babe sebefudukisela lapha kuze kube imanje basalindele ukuba badluliselwe eindaweni ezingcono. Bathi okubhlungu njengoba kumatasa ngezokuvota bahlalelo valweni ke lokuthi bangaphenduka onde ngasithebeni. Okwenkinga sibhekana nayo kakhulu nje bakiwa kuma election sihlalele uvalweni ngoba ngiyacela ukuthi bacela IEC icela ukusebenzisa indawo yakhe ngoba wazi ukuthi le ndawo ayinamuntu indawo yakhe. Abanye bethu bayebacelele komakhelwane ke uma ingekho umakhelwane mhlawumbe noma kungayithola kalanga indawo kumakhelwane igcina impahla isibekwe eminyango. So kungena ama besikhipha ka basikhiphe kubona izwe lonke ukuthi hayi ngempela abanalo uzwela nathi ngoba mangabe lolu sikhathi akekho bengasathi sofika. Busazi umkhandlu weTheku kwazi ukuthi kunabantu asebenzisa ividingi nxa yetoma bekufuna bulenzile uhlelo lokuthi ushronsapi kodwa kwakhona lokho akusikhululile sihlalele uvalweni. Ngesikhathi iziko lezindaba lisekhona lapha
owesilisa ozibizwe ngomnikazi wale ndawo okwabeka kuyo labo lindela uthi ke ufuna laba basuswe ngokusheshsha njengoba engasakwazi ukuqhubeka nempilo yakhe. Angikwazi ukukhipha imoto ke manje njengoba sengivalelekile kwamakhelwane bengena khona njengoba esevalile. Angikwazi ukukhipha imoto, angikwazi ukufaka imoto. Nansi nenje indlela iyanginukela. Ekubeni ikwisite yami yonke lento. Nginaleyo nkinga. Nabo ngibafisela abathola indawo zabo bahambe basuke la ukuze kusuke yonke labo lindela ngikwazi nami ukwenza idingo zami. Ekhuluma esithangameni nabezindaba phambili umeya weTheku uvumile ukuthi basenenkinga yokuselela emumva ukubhekana nodaba lwabantu ababekwa kulindela. Usemkhulu umsebenzi efanele siwenze ukugudluza bonke labahlala endaweni zesikhashana esababeka kuzo ngoba umsebenzi omkhulu siqhubeke nenhlelo zethu njengokhonubia la esobahambisa sobahlalisa khona sibakhele khona kodwa abanye banazi ingqinamba nezinkinga zokuthi abafuna ukugudluka eduze kweindawo kade behlala kuzona. Sizoqhubeka ke siba engage labo ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka kungabi khona indawo eseduze kwala ukhona esingakwazi ukwakhela khona fanele sikususe siyokubeka kwenye indawo. Maningi kama projects ba u7900 esesibakhiphile kuma transit camps soqhubeka nalo msebenzi esiqhubeka ngawo. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umasipala wesifunda Ukhunjulwe uthi umnikelo weinsiza kusebenza zezimo eziphuthumayo uzokwenza ukusebenza kube lula kakhulu njengoba leli dolobha lisendaweni ephakathi nendawo futhi nezindawo zasemakhaya. Lokhu kuvezwe yimeya uMzuma ngesikhathi amukela lemnikelo kwabenkampani Santam. uZuma uthi bakuthakasela kakhulu lokhu njengoba umunye umsebenzi wabo ukuphendula kuyinhlekelele kulesi sifunda. Ukusebenza ngokubambisana kwenkampani yemshwalense iSantam kanye nomasipala wesifunda Ukhunjulwe sekuvule iminyango emihle njengoba imeya kulomasipala uMzuma ekuveza ukuthi ngaphezulu kwezinsiza kusebenza bahlomule ngokuqeqeshelwa izisebenzi kanjalo namalungu emphakathi ngezenhlekelele. Lobu budlelwano sebusilekelele ngokuthi naba staff sethu nje sakulomnyango wezenhlekelele nezimo eziphuthumayo zikwazi ukuthola uqeqesho oluhlukahlukene kukhona asebehanjiswe eUniversity yase Free State ukuthi bayothola uqeqeshwa khona ababili kukhona nezinye nje inhlelo ze-training zokuqeqeshwa kwabasebenzi bethu ngaphakathi abasebenza kulezi zimo eziphuthumayo ama-emergency services. Kodwa kusijabulisa kakhulu ukuqeqeshwa nakwamalunga omphakathi eyintweni ezithinta inhlekelele nje sebesitrainela abantu abalako 30 kolunye uhlelo. uZuma uthi iminikelo yale nkampani isilokho iqhubeka idlala indima enkulu. Namhlanje somukela ke usizo oluqondene nokuthi siphendula kanjani uma kune inhlekelele enjengokuthi kuginqike itruck elayisha upetrol noma elayisha imithi ethize eyingozi ama-chemicals. Kanjalo ke nje la eMkhunjulwe ngaphandle ukuthi thina sila ku N3 sikwingxenye ka N3 njengomkhunjulwe la lama-truck edlula khona zonke insuku. Kanti uthi sekuphelile ukutsheleka kwezinsiza kwezinye izinhlaka. Besinika kakhulu ekutheni silekelelwe eminye imikhandlu njengeTheku kwesinye isikhathi sithenge lawo ma services lezo insiza ku private sector. So sesinayo ke nje equipment yethu fully fledged. Siyakujabulela kakhulu ukuthi lobu budlelwano buzowusebenzela kakhulu umphakathi waseMkhunjulwe. OweSantam uthi kuningi abasazokwenzela lo masipala njengoba isivumelano sabo saqhubeka. Today we celebrating the end of the year and providing handing over equipment that we have bought for the district. Behind me here is a hazmat trailer, as we call it in emergency management field. This is a trailer that has all the equipment that they need to efficiently and effectively respond to dangerous goods incidents. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayandla Dube eMkhunjulwe. Ake sithi ishelele itore nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele sithokoze nokuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze-1KZNTV. Nazi indaba ehamba phambili namuhla. Ukhunjulwe umntwana Umagogo ngomculo. Kukhuthazwa abantu ngokubhalisela ukuvota. Kanti sanikho lokulwela amalungelo abantu. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 18 rand 43 cents maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo-22 rand 82 cents kupondo waseBrithani libe ku-19 rand 98 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,983 66 i-ounce kuthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngo-$77 42 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu iChippa United selizifake enkingeni efanayo neRoyal AM ngokunqaba ukukhokhela umdlalo waseTanzania. iChili Boys isiyigwetshwe kwinhlangano yengameli ibhola emhlabeni FIFA ukuthi ngababhalisi abadlali. Lokhu ngenxa yecala elafakwa ngumdlali wasemuva Abdi Banda osedlala kwiRichards Bay FC. uBanda wakhonjwa indlela kuleli qembu maphakathi nesizini edlule. iChippa yagcina ke ngamkhokhela ngaka imali yakhe engu-1.2 million amarandi. NgoLwesibili iFIFA ikhipha isigwebo esivimbela iChili Boys ukuthi isayinise abadlali. Ngokwencwadi ebhalile enhlangano akucacile ukuthi isigwebo sizoba isikhathi esingakanani. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyanini bakaqamba lenkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kaSoshangane ziyaguqa besiphaka namuhla khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.